Abafundi abaxakwe indlala ngenxa yokungakhokhi ka-National Student Financial Aid Scheme okungu-NSFAS sebevele bancamela ukuqwayiza ezindaweni ezigudlulwandle eThekwini. Abanye balabafundi baneminyaka ebalelwa kwengu-18 kuya kwengu-20. Bavamise ukuhambela ngasemahhotela ajwayele izigwili nosopolitiki nabamaloli kahulumeni. Omunye wabo oxoxe neScroller Africa uthe udabuka emsinga kodwa indlala yiyo emenze wangena ekudayiseni ngomzimba. Ekhaya ngumuntu ongaphuma emfaneni isinome kanjani kodwa lapha eThekwini angazi sengilale nabafana abangakanani ngenxa yendlala. Imali yami ka-NSFAS ayikaze ingene. Indlala iyangibulala ngoba kuyaphoqa ukuba ngiye esikoleni ngingadlile. Nokho-ke ukuqwayiza uthi kumsizile. Uthe-ke ubhala imali ngesikhathi alale ngaso nekhasimende lakhe. Uthe ubusuku bonke ukhokhisa imali engu-800. Ngokusho kwakhe, amanye amakhasimende anobubele ngoba-ke umeza ukuthi uneminyaka emingaki agcine semupha nemali ngale kokuzithokozisa naye. Lesi sigameko sishaqisa ubuholi be-South African Student Congress noma-ke SASCOM njengoba-ke bathole ukumangala ukuze ukuthi sekhona abafundi asebethatha isinqumo sokuqwayiza. Ngozanele Indindlovu we-SASCOM uthe-ke kuyashaqisa lokhu ngoba-ke nemali isiqalile iyangena. Besingakayizwa eyokuthi sekunamafundi abaqwayizayo. Lokho-ke kusho ukuthi-ke sekunesikhathi. Nokho-ke kusho ukuthi-ke sekunesikhathi ayiqala lento ngoba-ke imali yabo isingenile. Usolwazi uBrad Nzimande uthe-ke abafundi abangasitholanga ngesibonelelo yingoba izikhungo zabo zifaka imininingwane yabo sekudlula isikhathi. Mina-ke wengane kwethu ofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Ungakhohlwa ucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel.